Mina ngiyabezwa abantu bese kusondela emaholide December bakhuluma ukuthi bona bayovakashaphi. Kube ngiloyo athi uyovakasha kabhuti wakhe, omunye athi kasesi wakhe, omunye ka-anti. Mina lento yokuvakasha ngazitshela 2019 ukuthi ngeke ngiphinde ngiye esihlobeni noma emzini wabantu ngiyodlela amaholide December khona. No, mina ngaya ka-anti Simangele eGoli ngo-2019. Emva kokuthi ngiye lapho ngendlela futhi ngaphathekanga ngakhona ngazitshela ukuthi hayi no ngeke ngiphinde mina ngiyovakashela isihlobo noma umuntu nje othile ongikhonzile ngithi hayi ngizawuya kakhe ngoba uma sihlangene siphathana kahle. No, ngamane ngiyihlalele la khaya eDondoni. Mina ngivakashele anti Simangele ngoDisemba 2019 angiyokhohlwa. Ngelanga lokuqala engafika ngalo ngakhonjwa igumbi lami lokulala ebeline TV. Ngajabula ngaba yini ukuthi ngiyolala ekamereni eline TV ethi mina njengoba ngiyobe ngivakashile. Hayi futhi indlu yakhona beyiyinhle isimodeni, ikhishi lakhona linamakhabethe asemthangaleni akhelwe emthangaleni uyabona. Kunabo double door refrigerator, i-microwave yakhona. Uthi uyofaka ukudla uza neplate uzibone ngathi imira ispilkas uyabona, uzibona useza nalokudla lapho. Yeah, futhi nje le microwave yakhona hayi ukuthi ujikisa isondo awuyitela ukuthi ifudumeze lokudla kangakanani. Ushaya inombolo lapho, ushaya inombolo, ibeke amafish, ibeke izinkukhu, ukhethe wena ukuthi yini lo ifudumezayo futhi ufuna ukuthi ifudumeze isikhathi esingakanani, kodwa ushaya ngathi ushaya ifoni uyaqofa nje inombolo lapho. Yeah. Kodwa ngakusasa ekseni ngilele nje ubusuku obodwa, ngakusasa ekseni ngavuka ngathi hey kudliwani anti, wathi hayi zenzele ukudla. Hayi nami vele ngenza njalo, ngakhipha ilayisi ezi4, ngashaya amacanda ayi2, ngafaka i-acha, ngasika opaloni, ngahlala phansi ngadla esengiphethe nekhofi lami eceleni. Wathi makangena ngithola ngidle edining room yakhona wababaza wathi hayi maye ukudla okungaka, wathwela izandla enhloko. Ngabuka iplate bengilidla ngabuka yena, wachubeka wababaza wathi ukudla okungaka phela wena sowudla ishibo zamalanga ayi2. Indaba ungakhethanga ukuthi ufuna isinkwa ne-acha noma isinkwa nepaloni noma isinkwa namaqanda kunokuthi ukufake konke kanye kanye. Ngathi phela ngizwe wena uthi ngizenzele. Wathi ayi ungasakubiseli emumva saludla, kodwa cha into oyenzile asijwayelanga la ekhaya. Bantwana bala ekhaya nobaba la ekhaya bathi mabenza ibreakfast bakhethe ukuthi bafunani, abafaka izinto zonke kanye kanye. Amahloni angenzani lelo langa, ngalamba ngabo2 ntambama. Ngangadli ngoba bese ngisaba ukuthi ngicela ukudla noma ngizenzele ukudla, phela ngisaba ukuthi kuzawubabazwa ngathi khona ofile. Ntambama ngaye egumbini lami ngayokhanyisa, phela ngibona sekumnyama ngaphandle nasendlini sekumnyama. Ngakhanyisa egumbini lami ngabe sengiyohlala nawo wonke umuntu le e-sitting room. Angazi ukuthi bekaya ebathroom noma aya kuphi anti Simangele. Wabuya sekathi ngubani lo khanyise e-guest room. Hayi bathi bafana bakhe hayi akukhanyisanga thina. Ngabe sengiyazikhipha ngathi hayi no yimi osebenzisa i-guest room, ngimi olala kule room ngile eninginike lona mangifika kukhanyise mina. Wathi hayi cha angazi ukuthi la ubuya khona eDondoni ugesi anowuthengi yini, kodwa lana siyawuthenga ugesi. Awukhanyise egumbini okungekho kilo, awukhanyisi nje lapho ungahlalanga khona. Uzawukhanyisa bese uyolala futhi before ulala uqishe ilight ungalali kukhanya. Hey nalapho mahloni angenzani sengiyasukuma ngithi ngiyocisha lo gesi engikhanyisile le la ngiyolala khona. Kwathiwa hayi ungasasukumi sengivele ngiwuqishile, nedi bengifuna kwazi ukuthi ngibani lo ngimoshela ugesi. Manje lento yokuvakasha vele lapho yaqala yangiphuma kancane. Ngikutshela ukuthi lamalanga bengiplane ukuthi ngiwahlala lapho ka-anti Simangela, zange ngisawahlala onke.
No, azange ngisawahlala onke ngoba yonke into beyihamba neyinkulumo, yabona, ngifake emanzi ebhavini lokugeza. Hhayi, kuyababazwa, hey, manzi angaka, manzi angaka, amanzi siyawathenga la Goli. Hawu, njani manje? Sekumele ngiwahafule. Kuthiwa ungawahafuli, sovele uwafakile mos, umoshile. Geza kodwa nje kusasa uma ugeza ungafaki amanzi amaningi ebhavini. Hhayi, yabona lezi zinto lezo, yebo uyayihlekihlekisa uma zenzeka, kodwa ziyahlala la ngcondweni, kanti futhi ziyakulimaza lokuvakasha kwakho, yabona. Ngikhumbula kahle ngelinye ilanga ngilele lishisa ilanga eGoli belila kubo 32 degrees Celsius. Ngayiphonsa embhedeni ngithi hhayi, umzimba ucobekile, kushisa kakhulu, angikhoni ukwenza lutho. Nokubukela i-TV le e-sitting room akungisizi ngoba ngiyajuluka, kuyashisa. Hhayi, ngayiphonsa embhedeni ngathi hhayi no, ake ngilalalale. Ngathi ngisalele ngezwa u-Anti Simangela babaza, abiza iy'ngane zakhe, wabiza ubaba wakakhe. Ngila ngaphaphama khona, ngithi ngiyaphaphama ngisengibona incumbi yabantu ime emnyango. Wathi u-Anti Simangele, hayi, ungenzani, ungihlolelani, ulala emini? Ayenziwa lento, wesiphathi wena uyindoda, indoda elala emini, phumuza lo mbhede. Ebusuku nguwe, emini nguwe. Phumuza lo mbhede, awuvuke nje ulule iy'nyawo uye esitoro noma uye somewhere. Lapho liyashisa ilanga. Ngila ngafunda khona ukuthi hhayi, ngeke lento yokuvakasha. Sengitshelwa nokuthi imbhede iyacomplaina, umbhede kumele uphunyuzwe, kungalalwa kiwo emini, kulalwe kiwo ebusuku. Mina bengicala kuzwa ukuthi kunombhede nje obese uyakhononda bese ulala kiwo ubusuku nemini. Nayo le TV engayijabulela ngelanga lokucala ukuthi ngizabe uyibukela ngaso sonke isikhathi, ngishintshashintshe ama-channel. Ngagcine ngingasayibukeli phela ngoba ngisaba ukuthi bazathi ebusuku ngiyayibukela, emini ngiyayibukela, ngiyiphumuze, kumele iphumule phela nayo. Mina ngazi ukuthi izinto ze-technology nezinto nje ezakhiwe abantu njengombhede, noma ungahlala ungaziphumuzi, angeke zicomplaine, azinamlomo, azinamizwa.